To Jesus for the cleansing power. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you Amen, amen, amen bathandekayo. Bingelela obaba abafundisi, bingelela omama abafundisi, bingelela abangcwele bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngokuvunyelwa ke bazalwane umoya engcwele nangokuvunyelwa inkosi uJesu bazalwane. Kubekekile ingane zenkosi uNkulunkulu ukhulumile nami ukuthi ake ngithethele indaba. Ngiyacela ke bazalwane abazoyizwa bayizwe ngomoya engcwele ngoba nami angizithetheli mina bazalwane, umoya engcwele uthe ngiyithethe. Abazoyizwa bazalwane bangayizwa kabi kodwa bayizwe ngokukholwa nokwethemba uNkulunkulu bazalwane. Ukuthi manje isikhathi esesikuso bazalwane isikhathi sikaNkulunkulu. Kufanele umoya engcwele simvumele enze yonke into ayithandayo. Singathi lokhu bekungafanele lokhu bekufanele. Sidedele umoya engcwele asebenze ngendlela asebenza ngayo. Namhlanje ke ngane zenkosi ngingugogo Matekwane ungithumile ingane zenkosi. Wathi ake ngikhulume le ndaba ake ngithethe indaba nezinyanga nezangoma. Wathi ake ngithethe indaba bazalwane nezinyanga nezangoma ukuthi sesifikile isikhathi manje sokuba zilahle wonke amabibo obumnyama zibuyele kuNkulunkulu. Zibuyele kumdali wezinto zonke. Zilahle bonke ubumnyama nobubi zibuyele manje kowadala izulu nomhlaba. Usathane wenzile konke ngabo kodwa manje sekufika isikhathi sokuthi baqonde bazi ukuthi sekuyisikhathi manje sikaNkulunkulu. Indodana kaNkulunkulu uJesu Kristu waseNazaretha uyabuya uzolanda ibandla. Mayilanda ibandla angabafici bethunjwe isitha usathane sibenzisa okubi. Chazile ke bazalwane ngizochaza nami njengoba echazile. Waphinda futhi umoya engcwele wanginika yona lencwadi. Wathi nje angisebenzele umsebenzi wonke anginike wona ngale ncwadi. Ngalombhalo. Ngingawushiyi lo mbhalo. Yizo futhi bazalwane iziChronics zesibili chapter 7 verse 14. Ithi bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lakhe bakhuleke bafune ubuso bami baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ezulwini ngithethelele isono sabo ngiphilise izwe labo. Yiyo futhi bazalwane uthi bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami uthi baphenduke. Uthi baphenduke ebubini babo bonke. Uthi mina mabephendukile abantu bami uthi ngiyokuzwa ngiyisezulwini lami. Amen bathandeka. Namhlanje ke bazalwane ungithume kubona impela ogobela nezangoma. Uthi bogobela zinyanga nezangoma uthi uNkulunkulu phendukani. Uthi phendukani impela uthi manje niphenduke. Uthi usefuna manje ukuthi nibizwe ngegama lakhe. Uthi ngoba ningabantu bakhe. Uthi nizithobe kuye ningazithobi manje niguqela abanye onkulunkulu. Uthi siphelile leso sikhathi manje sokuguqa niguqela abanye onkulunkulu. Uthi munye uNkulunkulu okumele ukuthi aguqelwe. Owadala izulu nomhlaba. Ophethe ikhiye zokufa nezokuphila. Okulawula yena emhlabeni, okulawula yena nangaphansi komhlaba, okulawula yena nje ezulwini. Usomandla loyo. Ulizwi loyo. Usongikhona loyo. Asho njalo kuMoses athi hamba ubatshele ukuthi mina igama lami ngusongikhona. Ukhona ongabonakali ngamehlo kodwa obonakala ngemsebenzi. Ukhona. Uthi namhlanje ngintshele bogobela nezangoma nezinyanga
uthi nginitshele namhlanje ukuthi zithobeni. Uthi zithobeni. Uthi nibizwe ngegama lakhe. Uthi nikhuleke. Uthi nifuna ubuso bakhe. Uthi niphenduke ezindleleni zenu zonke ezimbi. Ungitshelile ke bathandeka ngisho indlela zenu ezinyanga zami ungitshelile impela. Zangoma ungitshelile izindlela zenu ezimbi ezibuhlungu. Enami bengazazi kodwa ngiyichazela umoya ngcwele wathi laba bantu laba abayizangoma laba bantu laba abayizinyanga abantu bami wathi ngiyabathanda. Wathi abantu bami laba wathi ngiyabathanda. Wathi bathunjwa isitha uSathane. Wathi wabakhohlisa. Wathi manje ngithi abazithobe. Bacela into ethelelo kimi babuye beze kimi mina uNkulunkulu mina mdali wezinto zonke abantu bami laba. Wathi ngoba lokho abakwenzayo abakwazi bathunjwa isitha. Amen ke bazalwane. Ngikhuluma ke namhlanje bazalwane ngokuthunywa inkosi uJesu ngikhuluma nenyanga nezangoma ingane zenkosi. Uthi ke uNkulunkulu phendukani nibizwe ngegama lakhe. Kungabibikho umuntu ozokhonza omunye uNkulunkulu. Uthi ke kungabikho omunye umuntu ozokhonza omunye uNkulunkulu. Wanginika ke bazalwane nelinye futhi ivesi. Wanginikeza ke nangu uDeuteronomy 18. Lithi ukubhula kwabezizwe nabaprofeti bamanga. Uthi nxa usufikile ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunike lona awuyi kufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni noma umbhuli noma ohlola imihlola noma owenza imilingo noma umlumbi noma owenza iziphonso noma obhula emadlozini noma umthakathi noma umlobokazi. Lithi bazalwane mawusufikile la emhlabeni ngoba sonke siyafika la emhlabeni. Akekho umuntu odabuke nje la emhlabeni. Sonke singabafiki. Sonke uNkulunkulu usibeka ebelethweni zomama. Omama basilethe la emhlabeni sifike kuze kushiwo kuthiwa usefikile. Umntwana usefikile. Sonke siyafika. Uthi manje masufikile kulelizwe. Lelizwe lineyinengiso zakhona ngoba lelizwe uSathane waphonswa kulo. Manje lineyinengiso. Manje uNkulunkulu mayekubeke sibelethweni sika mama wakho uthi ungafike mawufika kulelizwe ufunde inengiso zakhona ngoba kuneyinengiso la kulelizwe. Manje uthi uNkulunkulu masenifikile kulelizwe ezinyanga nezangoma wafika uSathane wanifundisa lezi zinto lezi uNkulunkulu athe ningazifundi. Wandoma uSathane nazifunda. Amen. Uthi makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe emlilweni. Into eniyenzayo leyo. Umntwana nje kubaswa nje impepho eningi impepho ibe yilangabi lomlilo kushunqa intuthu umntwana ajampiswe ngisho ke nabantu abadala bajampiswa imililo uNkulunkulu izinto angayifuni. Mhlambe beningazi ukuthi uNkulunkulu umdali umveli nqangi akayifuni lezo zinto enizenzayo. Namhlanje ungithumile kini ukuthi nginitshele ukuthi ningaphinde nidabulisa abantu bakhe nibasi impepho nidabulisa abantu bakhe nibajampisa imililo abantu bakhe. Akathandi uNkulunkulu nabantu bakhe njengoba nani akathandi ngani nani uyanithanda uNkulunkulu. Uthi noma owenza imilingo noma umlumbi noma owenza iziphonso noma obhula emadlozini. Uthi noma owenza iziphonso lezi zitholakala kini.
bogobela zitholakala kini lezi ziphonso ngoba mangabe umuntu efika nje ezothi nje angiphonsele bani awufaka isichitho ake ngikhulume kanjalo nje faka isichitho umuthi wesichitho nukhipha nishesha niyohlukanisa abantu nukhipha nishesha makufika umuntu nje beka imali nje ethi ufuna isichitho nukhipha nishesha lo muthi loyo anibe nisabuza nokuthi umchithelani kwenze njani nicabene ngani naye uzumchitha njena ake uhambe phela ukuyobuyisana naye or imlande ke uze naye la ke sikhulumisana ukuthi ningaxabani wena ukhipha umuthi wesichitho nje kuphela awukhulumi lutho ngoba lo moya ongene kuwo umoya olwa nemithetho kaNkuluNkulu uNkulunkulu uthi ungakwenzi lokhu lo moya ongene kuwe uthi kwenze uthi ngokuba yilona lowo owenza lezo zinto uyisinengiso kuJehova ngenxa yalezo zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyakuxosha phambi kwakho amen uthi noma loyo naloyo owenza lezo zinto uyisinengiso usathane wenzisa abantu bakaNkuluNkulu izinto ezibaxabanisa noNkulunkulu uNkulunkulu ebhalile ukuthi lokhu nalokhu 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 akakufuni kodwa kutholakala ukuthi usathane ubenzisa lezi zinto abantu bakhe abantu bakaNkulunkulu ubenzisa izinto yonke into eyenziswa usathane umuntu engafuni uNkulunkulu uNkulunkulu xabene noNkulunkulu manje la emhlabeni kunamagroup amabili kunamagroup kaNkulunkulu kunamagroup kaSathane amagroup kaSathane yilawa ozowabona ukuthi enze lezi zinto uNkulunkulu athe zingenziwa amagroup kaNkulunkulu uzobona ngoba benze lezi zinto uNkulunkulu athe azenziwe bayeke izinto uNkulunkulu athe zingenziwa bayeke uthi noBhule Madlozini hayi idlozi ke bazalwane inkinga nje inkinga bazalwane the umoya ingcwele mayengitshela le ndaba lena ngalibona idlozi liyinkinga bazalwane ngalibona liyinkinga liyinkinga idlozi bogobela nezangoma cha liyinkinga nami ngilibone kabusha ngathi hawu bengithi ngiyazi kanti angazi idlozi liyinkinga bazalwane ngoba uthi umoya oyingcwele mayechaza indaba yedlozi uthi lingcolile idlozi ngoba uthi uyinyanga ungenwe idlozi ufanele ukuthi ulapha abantu baphile basinde uthi ubelapha abantu ugobela bafike laba bantu bezokwelashwa Nkosi yami bafike laba bantu bezofuna usizo Nkosi yami kodwa wena uthi ubanika usizo ububa abuser futhi uthi umoya ingcwele inyanga ezinyanga ngeke ngithi bonke abantu bazalwane ngeke ngithi ngoba bakhona abantu abayizinyanga mhlamba abangazenzile izinto kodwa mina ngitshela ukuthi nje angithi nje inyanga mangabe kufika abantu lana bezokwelashwa kufika umama la Nkosi yami umama uthi ngaliwa indoda ayingifuni kuthiwa nina bogobela nithi hayi ukuze ikuthanda indoda nali icansi asiyocansini ukuze ikuthanda indoda umuthi wami mina awusebenzi ngaphandle kocansi umoya ingcwele usho njalo uthi nina nenze njalo nami bengazi uthi nina imithi yenu kwabesifazane ayisebenzi ngaphandle kocansi kufika umama lana uthi uthi waliwa indoda hayi uthi ayizikuthande umuthi wami kuze usebenze nali ucansi kufika umama lana akathola abantwana uthi hayi ukuze isibeletho sakho sivuleke uthola abantwana nali ucansi uthi umoya ingcwele kusho nina bogobela akalithethi ke iphutha noma ungathi wena unamanga akazi uNkulunkulu akhuluma iphutha ngoba uNkulunkulu ubone kusithekeni uthi yonke imithi yenu enisebenzisayo kubantu besifazane niyisebenzisa nangocansi nithi idlozi lami mina ukuze lo muthi usebenze uthi mangiye nawo ocansini idlozi
yile litshela lo gobela ukuthi yana nayo cansini uthi idlozi akathi yena uthi idlozi lamlithi kufike lana amathwasa azothwasa ugcwalelana mhlamba amathwasa awu30 mhlamba awu20 kugcwalela ikhaya amathwasa azothwasa mangabe kwawesifazane nje asesithenjini hayi uthi umoya ingcwele asesithenjini uthi uyoshintsha isithembu labantu njalo basuka emakhaya bashiya amakhaya bo bashiyo isenonina bashiya ingane zabo namadoda beze kuwe gobela bathi laba bantu laba bazofuna usizo kodwa wena usuba bophele isithembu usho njalo umoya ingcwele nami angikaze ngithwase bakithi into engayazile kodwa ngitshele umoya ingcwele wathi angidlulise kini ukuthi lento eniyenzayo akayithanda usomandla lento eniyenzayo akayithanda ulizwi lento eniyenzayo akayithanda umvelinqangi lento eniyenzayo akayithanda usonkhona uthi yekeni uthi phendukani uthi zithobeni nize kuye niphenduke nizokhala ukuthi sonile nathi besingazi amanyala angaka esikwenzayo kubantu bakho uNkulunkulu ibhlungu lendaba ukuthi ngempela umama asuke ekhaya ashiya indoda yakhe nabantwana bakhe azothwasa lana wena ufike wena abe icansi lakho ibhlungu lendaba umtshela ukuthi idlozi lisebenza kanje ukuze usheshe uthwase ukuze usheshe ungenwe ngaba phansi bakubhulise iyocansini nemithi leni ukuzisebenza imithi yami wena iyocansini bahleli nje mini yonke bayasebenza lana benza yonke into bayazi ebusuku ukuthi engabe uzokhetha bani uyakhetha nje wena abantwana babantu laba amakhosikazi abantu laba umoya ingcwele uthi ngisho njalo ukuthi phenduka ucela into ethelelo kuNkulunkulu uthi ngonile Nkosi uNkulunkulu uthi kuIsaya 1 uthi ngiyokuzthethelela noma zibomvu awuthi ngimfundu Isaya uthi noma zibomvu uthi uyosithethelela noma ngabe zibomvu uthi ziyoba njengentaba zamaqhwa manje ke bazalwane yilokhu uNkulunkulu athi ngikudlulise namhlanje sikhuluma nenyanga bakwethu uNkulunkulu uthanda bonke abantu beze kuye uthanda bonke abantu baphenduke uthi ke lapha kuIsaya 1 verse 18 uthozani ke sithethe indaba usho uJehova noma izono zenu zibomvu kakhulu ziyakuba mhlophe njengeqhwa noma zibomvu njengobubende ziyakuba njengoboya bezimvu uma nivuma nilalela niyakudla okuhle kwezwe amen uthi uma ngabe nivuma uthi niyokudla okuhle kwezwe uthi noma maniza kuye nje noma senenze kabi kanjena usungasazi owaqala ukubathwasisa mabe ngabalwa bangafika ku1000 abantu osubathwa awumama osubathwasisile kodwa wena ubuya nabo ocansini kodwa noma kunjalo usangakuthethelela uNkulunkulu kodwa mawungafa ufe ube ungathethelelwanga inkuni zesihogo uNkulunkulu uyokujezisa ngabantu bakhe fanele wazi namhlanje ukuthi uNkulunkulu uyokujezisa lobe lingasekho idlozi uyobe usuwedwa phambi kaNkulunkulu yilona lo uyolanda ngemsebenzi yakhe usho njalo umoya ingcwele usho njalo uthi ozani sithethe indaba uthi noma zibomvu izona enizenzile madoda zibomvu izona enizenzile zibomvu
Inkosikazi ishiya abantwana abayishiya indoda yayo ithi izothwasa ngoba kuthiwa ingenwe yidlozi. Ufike wena uyenza umakoti wakho. Ishiya indoda mhlambe la izohlala unyaka wonke. Indoda ihleli lena nkosi yami, indoda ihleli lokhu ithi umama uyathwasa kanti umama umakoti la ikhawuganile. Uzophinda lo baba lona umakoti wakhe eganile la ekhaya, uzophinda futhi alethe inkomo, alethe imbuzi, alethe inkukhu, alethe igrosa. Njalo ngenyanga kufuneka igrosa. Uyadla lo makoti kanti futhi uganile. Ukuganile wena Gobela kodwa umsupport futhi usapotelwa enye indoda. Uthi noma zibomvu uthi vumani uthozani kuye uye yedwa othethelela isono, akekho omunye oyothethelela lezono enizenzayo. Uthe nginitshele namhlanje wathi impela akathandi lento eniyenzayo, wathi udinga niphenduke ngoba nidlala ngabantu bakhe. Wathi yena uyabathanda labantu, nani uyanithanda, ingakho ethi niphenduke. Isihlungu esingaka enisenzayo, uphinde uthatha inkomo, uphinde uthatha imbuzi, uphinde uthatha imali, kanti wena lo muntu lona ubekade ewumakoti wakhe eganile la ekhaya, eyisithembu sakho. Hey Nkosi yami, yazi yabuhlungu indaba. Uthi noma zibomvu uthi uyokuyihlanza zibe mhlophe. Manje into engididayo ukuthi lo makoti noma le ntombazane iphumile iyothwasa. Iphumile iyothwasa le ntombazane abantu incanyana, iphumile iyothwasa isiyoba ucansi. Incanyana Nkosi yami, isiyoba ucansi. Ngeke basho ngoba bayesaba, uthe nje wena uma washo ngizokubulala. Ngeke basho. Iphume intombazanyana incanyana iyothwasa. Ithwasa kanti ithwasa ukabuswa. Mina manje into engimangazayo ukuthi unkosikazi ukhona ukuthi kuthwasa amakhosikazi impela ashadile ngoba phela ngani zinyanga nangesintu umuntu mayizogana la ekhaya uthelwa ngenyongo, abikwe emadlozini mayizogana, ukuthi ke mayesengenwe obabamkhulu okhokho esehamba eya enyangeni eyothwasa. Uma lenyanga isifika imenza ucansi lwayo, baphi labo khokho abangene kuye lo makoti? Ngoba yiba bamkhombe kuleya nyanga, bangamkhomba kanjani obabamkhulu kumuntu ongcolile, bangamkhomba kanjani kobabamkhulu kumuntu ogangile? Kusho ukuthi nabo bagangile, kusho ukuthi nabo labekhona njengoba befile nje bagangile kwabona. Kusho ukuthi nabo njengoba bemkhomba kulo Gobela ozofika enzela ucansi lo makoti, kusho ukuthi nabo bangcolile njengoba bemkhomba kulo Gobela ongcolile. Bangcolile nabo, basemathuneni nje bangcolile. Bangayenza kanjani into ebuhlungu kangaka? Behleli kuye. Ngoba phela kuthiwa ungenwe ngabaphansi, bahleli kuye. Manje abamvikeli ngani lo babedlala ngaye lana? Abamvikeli ngani? Ingane incane ikhishwa esikoleni kuthiwa ingenwe ngabaphansi. Ihambe lengane encane nayo iyoba yicansi nayo lengane. Akasenaso nesihe lo Gobela, akasenaso nesihe sokuthi cha mntanami usemncane ake uyofunda isikole kuqala. Lezi zinto zombili ngeke zihambelane, isikole nobungoma nokuthwasa ngeke kuhambelane mntanami. Qeda isikole eqala, akukho lokho. Makuyafika nje ingane nje noma ngabe ina 14 years noma ngabe ina 13 years, akanandaba nokuqhubekela kwalengane phambili. Uyayithwasisa nje yena, uyigcoba ngamabomvu nje yena kuphelile. Manje uNkulunkulu uthi phendukani, ngoba lo moya okini awunaso isihe, awunaso isihawu, awunabo ububele, awunabo ubungcwele. Lo moya okini mhlawumbe ke
ngoba nami angikaze ngithwase abake bathwasa uNkulunkulu akalikhuluma akakhuluma amanga ake uNkulunkulu akuyena umthetho wamanga akuyena umqambi manga uNkulunkulu azawaqamba amanga lokho akukhulumayo mina ngikholiwe ngempela ukuthi kukhona mhlawumbe abake bathwasa bazala ngake basitshele bangake basisize basitshele abake bathwasa ukuthi ngempela umoya ingcwele yiqiniso lelo ngoba nani nithwasile manithule nalezinto aniye ezulwini nani kufanele nivume izono ukuthi nani ijabulela lento ukuthi ushiye indoda yakho ungekho esithenjini uyofika kugobela ube sesithenjini nivume izono nani nithethe indaba nani kuze uNkulunkulu anithethelele iyangimangaza le ndaba lithula impela idlozi lithi tu ugobela gange nje ngomakoti okuthiwa phela wathelwa ngenyongo kuthiwa wabhekwa ngabaphansi kanti babhekeni makwenzeka izinto ezinjena yini ebhekwe yidlozi kanti yini ebhekwe yidlozi ngoba la ekhaya ulandiwe lo muntu wabuyiswa walethwa la ekhaya lo muntu walandwa wathi yena uyagodola wathi uyalamba kuhlatshwa imbuzi la ekhaya uyadla lo muntu kodwa still inhlupheko la ekhaya ikhona still abantu la ekhaya ingane ayisebenzi amantombazana washada zalela ekhaya abafana sebephenduke bawukudla kwebhodlela la ekhaya abafana sebephenduke bawukudla kwebhodlela la ekhaya abafana kodwa njalo likhona njalo idlozi lalandwa labuya leza la ekhaya kanti umsebenzi walo yini kwamosheka kale kangaka la ekhaya kanti likhona lizithulele nje liyabuka nje la ekhaya kuyamosheka umuzi ufile umuzi lithulele nje liyabuka akukho umshado la ekhaya izingane zisebenza la ekhaya alisho lutho lithulile nje nangu umakoti selingene kuyidlozi la ekhaya useyothwasa nangu umakoti ugobela usefika umenza ucansi laphana lizithulele nje futhi leli dlozi into elifunayo nje yona inyama nje ukuthi lihlatshelwe lidle kuphela hayi cabangani ake nicabange uthi uNkulunkulu phendukani bogobela uthi phendukani zinyanga uthi phendukani kwaba namadlozi uthi phendukani uyanithanda uNkulunkulu uyanithanda mani buya kuNkulunkulu lo moya lona okini usathane wakhipha umoya kaNkulunkulu wonke umuntu oyinyanga emhlabeni wazalwa esibelethweni sikamama wakhe enomoya kaNkulunkulu wafika usathane wabona zinyanga ukuthi uNkulunkulu uniphe umoya wakhe omkhulu nizosebenza la emhlabeni wafika usathane wawushintsha wawukhipha kaNkulunkulu wafaka lo wenu wafaka lo wakhe wawukhipha wafaka lo wakhe mhlambe nje ningabaprofeti ninjena nje uNkulunkulu wanibeke ebelethweni zomama beningabaprofeti fika usathane manje akasathi phela thandazani niprofete useninikeza izinto zokuthi niprofeta kanje wozani manje uNkulunkulu anithethelele zonke izono zenu nizoprofeta ngomoya oyingcwele manje wozani nizoprofeta manje ngomoya oyingcwele niyeke nje ukuthi nikhohlisa abantu ukuthi uzoprofeta ngethambo ongalazi leli thambo ukuthi alisena nyama alisena msipha alisena lutho nje leli thambo alisena nyama alisena msipha alisena lutho nje Nkosi yami lingakuxoxela kanjani izindaba uNkulunkulu namhlanje uthozanini nithethe indaba uNkulunkulu uyanithanda uSomandla uyanithanda uAlpha noOmega isiqalo nesiphetho uyanithanda ngeke niyekelele nibhubhe ngoba wanifaka umoya wakhe nathi nibunjwe ebelethweni zoma benu uNkulunkulu wanifaka umoya wakhe
ufuna namhlanje nizongenwa umoya kaJesu ophilayo owafa wavuka, ningangenwa umoya wabafile abangavukanga. Nizosebenza namhlanje ngomoya kamoya oyingcwele ophilayo, hayi umoya wabafile. Ngoba bayayithulela noma kumosheka la ekhaya, ingane ayisebenze ngoba phela ngempela kube labantu laba njoba kuhlatshwa njalo nje. Ngabe kufanele kufa umuntu la ekhaya kujatshulwe kuthiwa hayi useyosicelela useyosincengela. Selokhu bafo khokho bethu, anti abashadile, omalume abaganiwe, kodwa kuyahlatshwa la ekhaya. Kuyahlatshwa kodwa la ekhaya. Kodwa nina bezinyanga nezangoma niyayazi indaba nina. Yinina kahle nazi indaba. Ngiyanithanda kakhulu mina ngoba niyayazi indaba. Ngoba manifika nizobethela emzini nomuntu, nifike nishaya isiphambano iminyango yonke. Noma ngabe leso siphambano simnyama, kodwa nina okusala nishaya isiphambano, nisuke nifakaza niprofita nithi indaba isesiphambanweni. Indaba iseCalvary. Nginithanda kabi mina. Nifika nishaya iphambano iminyango yonke, ngisho emasangweni nina nishaya iphambano. Nizotshela laba abantu baleka ukuthi ningadideki njalo. Indaba iseGolgotha. Indaba isesiphambanweni. uNkulunkulu utho zani kuye namhlanje? Utho zani kuye namhlanje? Utho zani kuye namhlanje? Niphenduke kule mkhuba yene emibi eniyenzile phambi kaNkulunkulu. Nigcaba abantu bakaNkulunkulu, niyabasika, niyabagcaba. Lo mzimba ugcabayo namhlanje wazi ukuthi ugcaba ithempeli likaNkulunkulu. Wazi ukuthi uNkulunkulu uhleli kulo mzimba owusikayo. Mhlawumbe ubungazi, namhlanje kufanele wazi. Niyabachatha abantu bakaNkulunkulu, niyabachatha. uNkulunkulu akamdalanga umuntu ukuthi achathe. Wamdala umuntu ukuthi wadala umlomo ukuthi akophuza amanzi ngomlomo. Nina niyabachatha. Niyabachatha nina, nibaphuzisa amanzi ngesitho sangasese. Kusho ukuthi ngamanye amagama nimelene noNkulunkulu, lo moya okini umelene noNkulunkulu, lo moya okini umelene noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu yena ubaphuzisa ngomlomo, nina nibaphuzisa ngesitho esingasese. uNkulunkulu akakuthandi lokho. Into angayibhalanga nje uNkulunkulu angayitshelanga abantu ukuthi bayenze, nina nibenzisa yona akayifuni. Nibadlisa igazi. Igazi lesilwane adliwa umuntu. Igazi lesilwane adliwa umuntu ngoba lumphefumulo olubona maliphuma liyashisa, lumlilo liyashisa, elitshengisa ukuthi lumphefumulo walesilwane. Mawudla igazi udla umoya walesilwane. uNkulunkulu ngoba ukuwe ngaphakathi, lo moya wena okuwe ngaphakathi uNkulunkulu. Manje mawudla leli gazi lingcolisa lo moya ongaphakathi kuwe. Wathi uNkulunkulu igazi lesilwane lingadliwa. Wathi lingadliwa. Thina sakhule ekhaya thina laligqitshwa nogqitshwa kuthiwa lingadliwa na inkukhu, kuthiwa lingadliwa na yinja. Kodwa namhlanje selidliswa abantu. Namhlanje selidliswa abantu, lize lithelwe ngenyongo libabe. uJesu inyongo esiphambanweni wayala, etshengisa abantu ukuthi bangadli inyongo. Kodwa nina nibadlisa inyongo, nibadlisa igazi. Phendukani. Mhlawumbe last chance le, mhlawumbe uNkulunkulu ukhuluma okugcina. Phendukani. Umbuso wezulu ususondele. Phendukani. Kunjalo nje ngempela. Izinto ezimbi enizenzile. Bayafika nabantu bafuna intando, badlisa amadoda amakhosikazi, adlisa amadoda amakhosikazi, niwanika imithi, nithi awayodlisa amadoda, nibanika imithi, nithi bayodlisa abelungu. Hayi, nami ngake ngakwenza ke lokho ngingakakholwa. Hayi, ngake ngakwenza impela. Lokhu kuyodlisa umlungu ngake ngakwenza.
inyanga yathi ngize nonwele lomlungu ngingophula umlungu inwele. Hawu, ungamngophula kanjani umlungu unwele? Ngoba ngathi mina kuye ngithathe emcamelweni kaDelele wathi cha ulingophule lize linegazana elincane. Ungamngophula kanjani umlungu? Ngangiyofike ngithi umlungu ngimngothulelani. Athi-ke mangaba ukhona uncombula umlungu noma ubhosi noma umedemu wongombula ingane. Ngathi ngayingombula ingane yakhala ingane yagijima endlini ngaxoxwa ngalelo langa. Yakhala ingane yagijimela endlini sekuphuma igazana la. Hayi kwathiwa thatha impahla zakho manje uhambe ngoba ngempela mase ngicabanga ingane ungayingophula unwe kwathiwa ngizwe nonwele lengane. Kusho nina boGobela, kusho nina ngaxoshwa mina emsebenzini. Ngaxoshwa. Nisho kanjalo nako besifazana abafuna intanda. Nisho kanjalo nako besifazane into zenu nje nana ake nihlaleni phansi manje. Ke nibheke ngempela ukuthi madoda kithi ngempela unganika umuntu into enje, unika umuntu isichitho uthi akayochitha bani, uthi leso sichitho leso akohamba kuqala aye endlini encane bese esebenzisa lesichitho endlini encane. Lo muntu lona mangabe lo muntu lomnikele lesichitho esehambileke wafike waye endlini encane wenza umsebenzi wendle encane wachitha waqeda ke wathela lo muthi ememeza igama lalo muntu. Lo muntu mayisefana nalento eyenziwe endlini encane yothini kuNkulunkulu. Ngoba phela ngempela nje bememeza nje phezulu kwalendle encane ayenzile. Lo muntu nje uzoqhamuka nje seyilonto nje. Esenyanyeka nje seyilonto nasemsebenzini athi yaqhamuka nje abelungu bamnyanye nendoda ithi yaqhamuka nje bonke abantu nje bamnyanye ngoba manje usefana nale yanto eyenziwe endlini encane. Usho wena njalo Gobela. Iyo yonke into yakho ishilo leyo. Uthi akokwenza indle encane eqala enza indle encane bese ethela lo muthi bese memeza igama lalo muntu loyo. Umuntu kaNkulunkulu manje usephendukile nje useyisiphihli nje sesendle encane umuntu. Useyanuka nje nokunuka umuntu. Izona uNkulunkulu athe uyayifuna. Uthe uyonithethelela. Wathi ziyoba mhlophe. Wathi ozani kuye. Wathi ozani kuye. Hey, Nkosiyami, uNkulunkulu ukhulumile bazalwane. Ukuthi ngempela niphenduke ngoba into zonke enitshelwa yileli dlozi ziyabheda nje. Ukuthi nakhona umuntu uma umnika umuthi uthi akahambe angabheke emuva. Akahamba angabheke emuva. Ukhona umuntu ongahamba 30 km angabheke emuva. Uthi akahamba angabheke emuva, uthi akahambe angakhulumi namuntu. Akahamba angakhulumi namuntu. Azayofika ekhaya. Ubuhlungu lobo. Abheka phambili nje umuntu nje, abheka phambili umuntu akasaqalazi nemonto. Hayi isihlungu leso. Isihlungu leso. Akasakhulumi namuntu. Bamkhulumisa abantu abamazi abahlangana naye usethule nje. Useyisimumu nje. Ngoba utsheliwe wathi ungakhulumi namuntu, wakhuluma nomuntu nje lo muntu uzophupha. Waqalaza nje wabheka eceleni lo muntu uzophupha. Hamba ubheke phambili. Uyofika nini ekhaya kwakho ubheke phambili. Bathina abantu bekubingelela ungavumi. Manje ke bathandekayo uNkulunkulu uthi ngibeke le ndaba yokuthi bazalwane buyelani kuye. uNkulunkulu uzonipha umoya kaNkulunkulu umoya kaNkulunkulu ubunene bazalwane. Umoya kaNkulunkulu ubunene ngane zenkosi. Ngifunda lana kuGenesis 20. Ngifunda lana kuGenesis 20 uthi uAbrahama wathi ngoSara umkakhe ungudade wethu khona uAbimeleki inkosi yaseGerari wathuma wamthatha uSara kepha uNkulunkulu weza kuAbimeleki ngephupho ebusuku wathi kuye bheka uyafa bheka uyafa ngenxa
yowesifazane omthathileyo uganile unendoda. Uyezwa? Uyamuzwa uSomandla? Yikho ngimthanda nje mina. Hayi ngiyamthanda uSomandla, ngimthanda kabi madoda, ngiyamthanda ngoba ubone kusithekeni, akafani nedlozi elingaboni lutho nje liyithulela noma kubheda. Nangu Sara no-Abrahama bayahamba bafika ezweni ka-Abimeleki ngoba uSara wayemuhle. Wathi uSara bazongibulala nkosikazi yami, wothi udade wethu. Nangempela mayifika laphana inkosi yathuma ingceku zakhe ukuthi akeze. Weza uSara, wagibela embhedeni uSara, walala nenkosi uSara. Kuthiwa inkosi isabheka ukuthi izokwenzani kuSara, yazumeka. Sefikile uSomandla, wafika ngephupho ukuthi ungamthinti, ungasondeli kuye, unkosikazi womuntu lona, ungalenga umthinte. Apha amadlozi, bapho khokho, bapho babamkhulu, omakoti badlala ogobela, omakoti bamacansi ogobela, baphi? Nangu uSomandla wafika, inhliziyo lenkosi wafika ngephupho uNkulunkulu ku-Abimeleki wathi ungamthinti nje, ungalenga umthinti uzofa nokufa, ngizokubulala make wamthinta, unkosikazi womuntu lona. Idlozi liyayithulela nje idlozi. Alisahakweni nomakoti omntanalo owathelwa ngenyongo, alinandaba, alinamsebenzi. Hayi, akuyena uNkulunkulu okukhonzwa idlozi. Othula kubheda, hayi mina ngamane ngikhonze yena lo okhuluma kukubi, akhuluma athi nje lutho, ongivikela, wamvikela uNkulunkulu Sara, wamvikela uNkulunkulu Sara, wamvikela, wathi lutho, wathi ngeke umthinte, wathi ngeke umthinte. Yebo baba, thathana amakhosikazi enu niwase kuJesu, niwase kuJesu ngoba ngeke ngithi aseney'nkonzweni ngoba ney'nkonzo zanamhlanje ezinye seziyabheda. Thathani lamakhosikazi enu niwase kuJesu, ngeke athintwe. Ngiyanitshela mina, ngisanilokhu nihamba niya kubogobela laba nithi mina ngifuna umuthi ukuthi umfazi wami angathintwa abheke mina ngedwa. Uzatshela ugobela athi okay mlethela lo nkosikazi, ngizomgcaba, amgcabe aqede athi hayi umuthi wami kuze ngena ngale wena nkosikazi. Mlebaletheni kuJesu, ongathi noma ngabe ulingiwe, athi uNkulunkulu ungakwenzi okuba memeze esemazulwini, athi ungakwenzi, wamemeza enkosini. Kuthiwa le nkosi yavuka ekuseni yathi ku-Abrahama, ubungangitsheli ngani, yathi kwaye ufuna ukungibulala, yathi ngenzeni kuwe, yashweleza. Kuthiwa yaze yakhipha ngisho inkomo nemfuyo yayo, kuthiwa yamnika nezwe, kuthiwa yathi busa kulelizwe, kuthiwa yathi busa kulelizwe, isigeza ihlazo elenzile. Nina bogobela niyowageza nini lamahlazo eniwenzile? Niyowageza nini? Noze nife, nishiyeni ingcolisa abafazi babantu, noze nife. Aniyi ezulwini, aniyi. Namhlanje uNkulunkulu uyanimema, uthozani sithethe indaba, uthi noma zibomvu, uthi thobani, uthi nilalele nithobeke, uthi yeniyakuzwa esemazulwini uma nje nithobeka nidede kokubi. Kube yilo naloyo madoda ethi nje hawu bengazi, namhlanje ngiyaphenduka ngilahla konke. Noma ungalahla indumba zakho zonke namhlanje, noma ungalahla yonke into yakho ubuthwalisa ngayo abantu, uyilahle. Noma ungayilahla uyiyeke uthi namhlanje mina angisafuni ukuthwasa, ungathi ngodlani, ngoba baningi abantu abasafuni ukuthwasa, abasafuni ukuba inyanga, kodwa uphika ngokuthi umuntu ngizodlani. uJesu uzokufunza. Uyafunzana uJesu, uyafunzana uNkulunkulu, uyafunza, uyagqokisa, uyakujabulisa uNkulunkulu. Ngisanukwesaba ukuthi nodlani, nibe nidla ukudla kokungcola. Wozani kuJesu nizokudla ukudla okungcwele. Ilokho-ke namhlanje uNkulunkulu athi ngikudlulise bazalwane, athi ngikudlulise ngempela, ngikudlulisele kuzo inyanga nezangoma.
Ngoba ke mhlambe azilaleli inkonzo onaye eduzane adlulise Nkosi yami athi thatha babuzwe ukuthi uNkulunkulu sethini. Sekhulumile uMvelinqanga, uyanibiza unibizele ekhaya, uyanimema uThozani ngoba uyanithanda, uyanikhathalela, uyaninakekela. Siyabonga-ke egameni leNkosi. Amen.